Ngifuna ukuthi futhi ni-understand ukuthi asiniki umuntu ngoba simazi, angimazi. Kodwa uma ufake nje isicelo sakho kule department, nika ngaphandle nje ngengunike ke mawungasiyena wase-South Africa. Siyakwazi kodwa ukuthi simsize umnyango unika imbewu zimahala. Yabona lapha besikhombisa kodwa imbewu ziba mahhala, ikhona imbewu yamahala, khona umanyolo wamahala, ukhona ufenesi wamahala. Mawuthi uyabiya ikhona nje imishini yokududula, ikhona. Lowo nje bese sanitshengisa nje ukuthi department can deliver. Nathi thina sisuka kwamanye ama-district siza ngohulumeni uphindele ekhaya kini ufuna uxoxa indaba. There was one thing engifuna ukuthi ngisho noma ngeke ngimmenshine omunye wathi hawu emizini ngibonile udeliver kwenye indawo ngeza yini ngakithi. Ngathi ngihambe batshele phela bahlanganise ngizolifikela igama but ujongisa uzokwazi ngoba uhambile ngizose ngifonela isikhulu kabi sathi hawu ngicabanga ukuthi uyadlala leyo project bayabiyelwa abantu bangakithi. Angithi yinto le esiyenza sonke, aniceli kodwa ku-MEC no manifaka icelo kuna iward neward inomeluleki bafowethu. Maningakaze nibebona abeluleki senofonela mina nibacebe ukuthi abangakithi iward elakithi iward umeluleki wangakithi akafiki. Niyayizwa lento engisho? Owangakithi umeluleki jongisa bazosho ukuthi ngathi ngisho ukujongisa abantu bakhe. Owangakithi umeluleki jongisa akafiki. Bese sitshela ukuthi yena usebenza kodwa nje ngiyabonga mina ukuthi sizobambisana asiyibuke if ikhulu iproject izokhula kodwa futhi ngibona ukuthi niyicindezele ngoba ayinaso ispace sokuphefumula. That is my problem. Angithi sifanele siyibuke phela sonke lento. Ayinaso ispace sokukhula ngeke ukuthi ifex lena khanda umuntu ucingo unomuntu okhuluma kodwa yazini futhi ukuthi uhulumeni sewashita sisakula lethu uhulumeni sifuna ama-co-op sifuna ama-co-op. Cha uhulumeni uyakunika ukuthi uwedwa qha ubhala isicelo. Into esiyibhekayo ukuthi izokwenzeka yini lento, uzobaqasha yini abantu. Uma into yakhe izokhomba ukuthi uzobaqasha abantu siyayifaka imali kunjalo nje sizoke silandele. Phela yiyo lento esenza ukuthi uyabona ukuthi hayi KwaZulu-Natal ke seyiyathika because mawuqasha kodwa ngizodengihlola ukuthi awuzufuna yini shift labor. Qasha ama-EPWP akaholi imali uma uqashwa buka njengemali yama-EPWP kodwa hayi amashanga.